Sanibonani wengane zakwethu, ngiyathemba ukuthi niyaphila kuzona zonke izinkalo enikhona. Ngiyathemba ukuthi unyaka omusha usaniphethe kahle. Ngicela nje ngokukhulu ukuhlonipha, ngenkulu inhlonipho. Ngiphonsele inselelo lapha enkulumeni ekeyavela emavikini ambalwa edlule. La khona sibone khona ubaba uSomnandi ethabalandeli bakaMaskandi baqomile. Baqomile ngokubukakala bethanda loyo mculi abamthandayo noma bethanda lowo mculo abawuthandayo. Yena ngokwakhe ababona mhlambe abantu bengabanikeza abanye abantu ithuba lokubalalela. Ngifisa nje ukukudlulisa ngenkulu inhlonipho ukuthi ngifisa ubaba uSomnandi ayibheke lento yokuthi abantu nje bebaningi kangaka emhlabeni abafana abantu. That's why iqali inkampani ama-duties einkampani ezayiphethe abaculi kwakuba i-duty yabo ukudayisa umculi. Ngiyakhumbula njengalenzo mama ngifike kukhona ikhumbi ebomvu eyayinezipika ekhanda. Leyo khumbi yayisebenza ukuthi uma umculi releasile kumsebenzi wenkampani ukuphuma ingene ihamba wonke amadolobha ifaka loyo mculi kubantu, idayisa loyo mculi kubantu. Lento kuthiwa i-promotion kuma CD nje amaningi kudala kwakubhalwa kuthiwa promoted by ingane zomama or promoted by leyo nkampani eyipromoter, ngoba lento yokupromote yayikhona. Ukupromoter kwakukudayisa umculo. Esingasakuboni manje abaculi abaningi bekwenza ukuthi bezidayise bona. Umuntu nje se-release ahlalele phansi aphika ukuthi umculo wakhe uzofika la kufanele afike khona. Leyo nto eyisiza phike leyo promoter yisiza ekuthenini uzokwazi ukuthola abantu abazokuthanda umculo wakho, ubavukuze nala obungatsheli khona ukuthi uyathandwa khona, ugcina ufinyelela, ugcina uthola abantu abazokuthanda lapho kulezo ndawo. Abantu ke njengoba bengaka Somnandi yesabeka, njengoba bengaka emhlabeni baningi ngendlela eyisimanga, abathandi into eyodwa. Ingakho mina uzongithola ngigqoke enye label, othola ukuthi omunye umuntu akagqoki leyo label, ugqoka enye. Ingoba abantu abathandi into eyodwa, sidaliwe ukuthi umuntu nomuntu uthanda into akayithandayo. Angeke ke mina ukuthi ngoba nakho mina ngithanda mhlambe leskipa engisifakile, so kumele manje ngiphoqa ukuthi nomunye akathande leskipa. Uma engasithandi leskipa kusho ukuthi kahle kahle uqomile, uqome leso skipa asithandayo, kusho ukuthi akafuna unikeza ezinye izikipa ithuba. Abantu emhlabeni bathanda into abayithandayo. Ingakho ngisho ekudleni lento ihamba izifike ngisho ekudleni. Ekudleni khona umuntu ongayithandi, ongayidli inyama, khona umuntu oyidlayo futhi inyama. Khona uthanda inyama yenkukhu, khona uthanda inyama yenkomo, khona uthanda inyama yosiwe, khona uthanda ephekiwe. Abathanda abantu into eyodwa. Inkulumo kaSomnandi ibingazi ukuthi ithi manje uma ke kwathiwa nje kunomculi onconywa yilabo bantu abamthandayo, sokuphoqelekile ukuthi nalaba abangasithandi isitayela sakhe abamthande ngenkani ngoba khona abamthandayo. Umuntu uthanda into akayithandayo. Yabona ngeke sikuphike sothole ukuthi wena uyayazi kalula ke lento, kangcono ke lento leyo ukuthi ngeke sikuphike ukuthi itayela kayifani. Kunomuntu nje ongasithandi isitayela edlalwa omunye umculi. Kunomuntu noma ngabe kuthiwa ushaye kanjani othi cha mina nginenkinga nesitayela sakhe adlalayo angihambisani naso. Kunomuntu, kunabantu abathanda leso sitayela leso, othola ukuthi uma ngicula ngithi njengoba uke wagalekisa ngengoma yami ethi siyogcina selinyanya I'm sorry, siyogcina selinqaba usizo lwabantu. Leyo ngoma leso isitayela sayo sihlukile, siyizitayela ongasithola uKhuzani, ongelula ukuthi ungathola kuSomnandi leso sitayela. Kunabantu abasithandayo leso sitayela, yabo, abasithandayo leso sitayela. Uthola futhi kunabantu abangahambisana leso sitayela, uyangunderstand. So angeke mina bese ngithi ngoba leyo ngoma imnandi, uSomnandi mnandi kuSomnandi, so kumele manje ke abantu beyithande ngenkani ngoba ibimnandi kuSomnandi. Angicabanga ukuthi abantu umculo bawulandela kanjalo. Ubaba wami into ngizalayo wayedlala umqashi wodlovu,
wawungeke umdlalele omunye umculo noma athi uyathanda noma uthanda wawungeke wayedlala umgqashiyo neSoul Brothers ubaba ongizalayo ekseni lize liyoshona mayengayile emsebenzini kulisonto wakudlala ogandaganda lize liyoshona ingoma zakhona ngizazi ngoba ngizazi eziningi zeSoul Brothers ngoba zayithanda ubaba wawungeke bayayikhona eminye imbhaqanga kodwa wayengeke edlale omunye umculo ngaphandle kwalo so ke angeke ngisho ukuthi ubaba wami wayeqomile ngalokho kodwa wayidlala into ehambisana nomculo wakhe phela somnandi ke sabeka njengekhekhele inyosi yingakho abaculi bebaningi bedlala itayela futhi engefani becula ngendlela engefani iziqi zabo engefani is to accommodate abantu abahlukahlukene ngoba abantu abathandi into eyodwa so ke kungane ngoma ephophula kodwa uthola ukuthi iphophula engxenyeni ezithize zabantu not abantu bonke akufaneleke usothole uma ethi kunengoma nje thize kabasibanibane uzothi awuyizwa le ngoma ingoba uqomile chabo ukuthi lo ngoma bayithanda laba bathanda leso style laba bathanda indlela lo mculi acula ngayo phela nje basikhona nje emculweni asiculi ngendlela eyodwa sicula ngendlela ezahlukahlukene uaccommodate abantu ngoba bathanda izinto ezahlukahlukene manje bangabe kushuthi kufuneka abantu bethanda into eyodwa siculelanike sonke ke ngoba ngabe nje kucula umculo oyedwa abantu bethanda lo mculo bonke ingoba abantu sibanikeza ichoice yokuthi okay uma ngaba umthandi unjoko but kuzokwenza mhlawumbe ukuthi mhlawumbe uyamthanda uLokhuzana uGatsheni uma ngaba umthanda uGatsheni mhlawumbe uthanda isitayela sikaKhuzani uma akulona icala uma ngaba abantu bethanda ngobuningi bethanda umculo kaKhuzani abalandeli bami bathi abalandeli bami umlandeli wathi kimi uMpungose sacela ukubuza ukuthi umculo wakho uwufakani ngoba uyazi ukuthi mawudlala umculo wakho omunye umculo kube ngathi uyabheda manje nje ngafaka wena kuba nomehluko kube ngathi ke nje ke hayi umehluko uma ngabe ngifaka omunye umuntu kube ngathi uyangibambezela ngabuyela kuwena ufaka umculo wakho unesikhwele kusha abantu ngoba bethanda umculo into ngiyabezwa obaba ugadla into abayishoyo abathi abalandeli abathande umculo hayi umuntu umbuzo umile uthi bamthande kanjani lo muntu okuthi uyathanda mhlambe bavele bamlandeli uselinkomo labathi hayi sesiyakuthanda wena bamthandela umculo indaba isemculweni abantu abaningi yobathola ngomculo wakho akulona ke icala lami ukuthi abantu abaningi bayangithanda ngoba lokho kumele sikubeke ukuthi akulona is not a crime ukuthandwa abantu bathanda umculo abantu into abayithanda kumina bathanda umculo wami yabo ingakho akaze besho abantu bethi hayi mfana Mpunga sithanda inzwane zakho ayithanda izandla zakho ayithanda isiphongo sakho cha bo bathanda umculo wami abantu abathanda uKhuzani bathanda umculo kaKhuzani ukuthi mhlambe wena noma bani lo seceleni akawuthanda uthanda omunye umculo akangakwenza kube yisono kumuntu ongithandayo kube ngathi wenza ubugebengu mayithanda uKhuzani cha asilungisa izwe lapho sothole masenza njalo izwe silungisa ngokulakho ngokweqiniso ake ngenze example sothole umuntu omdala iexample ithi ubaba usomnandi kade nabo abalandeli bakhe ebebefaka igibe ezimnyama bebaningi behamba bengunga imonto yakhe babeqomile yini abalandeli cha babengaqomile babethanda usomnandi thina usomnandi siyamazi usomnandi asitshelwa ngaye siyamazi usomnandi ukuthi kunabantu abaningi abamthandayo usomnandi ababemthanda futhi usomnandi babesebenza igibe ezimnyama beyiqoke izibhalo usomnandi kwaze kwane lokho ebhalo usomnandi ingoba babethanda usomnandi angeke sisho ukuthi baqomile abaqomile kodwa bathanda usomnandi njengoba usomnandi asibayekeni abacula abathandwayo bethandwe kungabe ukuthi uma ukhona umuntu othandwayo bese kuthiwa baqomile abantu abaqomile abantu lelo gama libhlunganyana angifuni ngamanga kuthiwa abantu baqomile isilandelwa amadoda amadala amadoda emizi athanda umculo wethu ayiblue nation afika la kuthiwa kuyakhona amahlangana ama branch ukhona ngisho ubaba nje wangapha ubaba omdala ngendlela eyisimanga wangapha eNdwedwe osebholini baseNdwedwe bebranch bami yami baba umgobhozi ufika ngisho nonkosikazi wakwakhe befake ublue abaqomile labo bantu kepha bathanda umculo wami akulona icala umculo nesitayile engisidlalayo ikhona ukubeka isignature ukuba kuthiwa ayikho into engiyenza ngaba akekho umuntu ongilandelayo abantu balandela la khona kunomsoco khona abawuthandayo
umuntu nomuntu la okuzubona ngisho lapho kudayisa khona mama mabedayisa amagwinya khona umama one queue ende kube khona nemfishane bathanda indlela lo mama ashaya ngayo igwinya lakhe. Ngeke sisho ukuthi baqomile why bengamnikeza ichance lo nomunye odayisa igwinya nawo beweza amagwinya. No, abawathandi bathanda lamagwinya lawo enziwa yilo mama ngoba irecipe yamagwinya akhe ihambisana nabo. Ingakho ke namanje ngisaphinda emhlabeni kunezinto kunabaculi abaningi. Lokho kwenzela ukuthi bonke abantu umuntu nomuntu amthole umculo wakhe abamthandayo. Uma ngabe bethanda umuntu oyedwa ngobuningi, lokho kusho ukuthi lo muntu oyedwa uyishaya kahle into yakhe, uyakwazi into yakhe ukuyinesa ngendlela eright ezokwenza ukuthi iheha abantu abaningi ukuthi bemthande. So ke angicela nje icace leyo ndaba leyo, kungashiya ukuthi hayi Blue Nation okanye ubani nobani omunye othandwayo waye abalandeli bakhe bengabe samnikeza omunye indlebe kuthiwa hayi lento yoqhawe lami iyahlupha ngoba manje yenza ukuthi kuyenzeka abalandeli bami mina ngikhona emculweni, hayi ukuthi angizona isimenye emculweni, ngikhona impela ngishaya nomculo. Kuyenzeka kube khona abalandeli bami ingoma zabanye abaculi abayithandayo, athande nje leyo ngoma, shade naleyo ngoma, beyithanda ingoma ngobuningi leyo ngoma. Uyabona izinto lezi ezenzakalayo, angikwazi ukuthiwa baqomile ngoba kuyiliphuthu ukuthi abalandeli bami abawudlala omunye umculo, ngoba ngiphawuliswa ukuthi lento makuthinta umuntu onabalandeli njengamanje, umuntu okumele aphawule vele kwesinye isikhathi babhekile abantu ukuthi kumele ngiphawule, futhi abanye baze besho bathi hayi le nkulumo le ngathi isho kuwena ngoba uma ukhuluma ngomculo nabalandeli abaningi lezi insuku ikakhulukazi umaskandi ukhuluma ngokhuzani. So ke makhona inkulumo esho kanjalo ethi abantu baqomile, vele leyo nkulumo kumele ngidle, yabo, kumele vele leyo nkulumo ngidle ngoba abaqomile abantu. Lelo gama liyathinta enhlizweni, alihlali kahle ukuthi abantu baqomile. Njengoba ngikutshela ngithi mina ngaze somnando belandelwa abantu qoqa umbala omnyama njengenhlangano zepolitiki. Inhlangano zepolitiki umuntu kuyenzeka athanda inhlangano ethize nomunye athanda inhlangano ethize. Umuntu nomuntu ulandela into ayilandelayo ngeenhloso zakhe, athi nali iqembu elihambisana nami mina kwezepolitiki. Mina nabo abantu engibathembayo. Angeke sisho ukuthi wayini ngawabheke namanye amaqembu amanye amancane kusho ukuthi niqomile. Kuye ebholeni kunabantu abathanda uyabona nje iqembu ebholeni lizakhela lona ugazi kubantu. Ngani na? Ngokuthi uma ngabe lenza kahle, ngesikhathi lenza kahle likhanda abalandeli, ngesikhathi lenza kahle abalandeli bayanda. Siwofakazi esikade saliqala ibhola, abalandeli beSundowns bebengabaningi kangaka, yabo, bebengabaningi. Abantu baedeke ngesikhathi iSundowns lokhu iwina, abantu bayithanda into ewinayo. Isikhathi iSundowns lokhu iwina yagcina sinabalandeli abaningi, yabo. Akhuphuka namanye amaqembu esiwabonayo ukuthi ayakhanda amaqembu njengoStellenbosch bayawina, igcina usunabalandeli abaningi ngenxa yokuwina, yabo, ngoba igama lakho sikhathi uwina, igama lakho liyathuthuka kancane kancane, ugcina usunabalandeli abaningi. So thina inselelo ibheke kubaculi ngqo ukuthi kuze ezoba nabalandeli abaningi, umculo wakho uthandwa abantu abaningi. One, akapromote umculo wakhe ngendlela right. Uyabona ukuphuma ungena upromote umculo wakho ngendlela right, ungene eindaweni eziningi ezahlukahlukene, kuzokwenza ukuthi vele ube ne-strategy ukuthi how to build abantu bakhe abazokuthanda ngendlela right. Uyipromote kanjani, uyidayisa kanjani kubantu, ngoba umculo uthi ethe khona amagwinya emnandi, bethe khona odrink beba mnandi, bekhona okhokhi, bekhona osprite, ubabeke phezulu kwetafula. But bese ke manje sokufuna ishiyane ekuthenini ke manje iCoca-Cola izimaketha kangcono yona kuneSprite mhlambi, yabona, bese kube ngazi baningi abantu abathanda iCoke, kanti iCoke izimaketha kangconywana kuneSprite. Uthothi odrink bonke bamnandi bonke. So ke njengoba ngisho ngithi baculi bebonke jikelele bacula kahle ngendlela eyahlukahlukene, but kuhlukana ekuzimaketheni ukuthi wena uzimakethe uzidayisa kanjani ke, uzipromota kanjani, ufinyelelisa kanjani umculo wakho la ungafinyelele khona ukuze uzothola abantu abaningi. Ngoba I do believe mina ukuthi kunabantu abaningi abaculi abangabazi, even nje kwayena uSothole uzothola kunabantu abaningi abamthandayo, but akabazi ukuthi ngoba mhlambe akaza zame nanokuthi afinyelele kulabo bantu, yangalasena. So ke inkulumo yami inenhlonipho, inkulumo yami inezizotha, inkulumo yami inombono wami, inkulumo yami iqikelele kakhulu ukuthi lamagama besuka kumuntu omdala onjengo baba uSomnandi. Simhlonipha kakhulu futhi onamagalelo amaningi esingathi masiwabala la kushona ilanga
makhuluma ngoSothola kuyimanje kunomcimbi wakho uSothola wenzayo minyaka yonke esiwusekayo mina njengosekayo mina njengoKhuzani iminyaka yonke futhi ngiyohlezi ngifike emcimbini kaSomnandi angisiboni izizathu sokuthi ngingabikho emcimbini kaSothole ngoba sokungaphezulu kokuhlonipha ukuthi just umuntu sengihlonipha nemisebenzi yakhe namagalelo akhe endimeni iwona ngisukumisa ngithi uma ingqalaba uthi memeza ngisabele so abantu abanjengoSomnandi ngiyafisa ukuthi beseluleke ngendlela lasiphambi kwakhona ngisho ukuthi ngiright njengoba ngikhuluma kodwa ngibeka umbono wami njengengane mhlambe akumukelekile ukuthi ngaphawula amakhulu umuntu omdala kodwa nginalo ilungelo ngokubuka nami ukuthi ngisemculweni ukuthi ngisangakwazi ukuthi ngikwazi ukulekelela ngengubonayo ngoba amehla kwesinye isikhathi amehlo awabukelani omunye umuntu ubuka ngenye indlela omunye ubuka ngenye indlela khona intombi ongancoma ukuthi ayinhle omunye athi ayimbi omunye athi ayintombi nje yabo so ke nami ngithi angiphawule angiqondile ukuthi mhlambe ngiyalokhuza ngi-attack inkulumo cha ngiveza nje umbono ukuthi cha indlela ubaba uSothola abeke ngayo uma ethi abalandeli baqomile angicabangi ukuthi indlela leyo ebikufanele ukuthi mhlawumbe ngabekeka ngakhona ngoba abalandeli bathanda into abayithandayo baningi abantu uma ngabe abantu abakuthanda ile artist uzobathola abakuthandayo kanjalo noma izobathola abathanda baningi abantu more than 60 million eSouth Africa iyodwa nje ngiyathokoza kakhulu.